ngicela ukubabaza osukwini olukhulu esathandwa ngale ezolweni. Kwakumnyama ezweni, kungekho okujabulisayo, kwase kufika ushembe kwavela ukukhanya. Enye intombazane ingena esitimeleni, ziyashumayela izindlamafa, ziyalela abantu uhambo lwalapha ekhaya. Mfundisi Mdlul Embumbulu, ayibonga Nkosi. Lengane yafika yahlala esitimeleni, yalalela izinsizwa zikhuluma ngoshembe, yayisifikelwa insini, yahleka ibhadi layo yangabe isaqeda ukuhleka. Mayosukuma ifika eBria ukuba yehle, ihlalo ke lezi sitimela zakhiwe zabakhefu, into yamanzi yahlala nje. Mayisukuma isichamile, yahamba mayifika emsebenzini, bathi abelungu sesibongile ithubo susisebenzele lona, sekwanele sungabuyela ekhaya. Uma esendleleni ebuyela ekhaya bisifika imicabango ukuthi eyingonile, ngahleka Enazaretha cishiwe la wangifaka ubindini. Wabuyela khona eThekwini ekuseni, wangena kule khoshi, wayifica insizwa zimile zithi izwi lezulu lizwakele emhlabeni wonke. Wayesecela ithuba waphakamisa isandla baxolise, waxolisa wahamba. Mayifika ehle eBria efika emsebenzini, bathi abelungu senza iphutha, izolo sakuqedela umsebenzi, buyele endaweni yakho usebenze. Amen. Sisendabeni kaBhombele sibuthile njengoba siba ngaka. Insizwa yakwamaphumulo esitenge ihlala lapha kwaMashu. Mayingena ekhoshini yaMaNazaretha iphuka umoya, iziphimisele kwesinye isikhathi ithi ungaze ngangena ekhoshini eronga, idlule iyofuna enye. Ngobe ngamthanda ushembe, ngelinye ilanga wayesethi hayi ake ngihlale. Wahlala lensizwa ekhulumayo isithi uma kwenzeka uficeka kuba khona into noma isigameko esikwehlelayo, ubothi weshembe. Yahamba lensizwa kwafica la ehla khona emsebenzini, yabuya emsebenzini yezekhaya, kwafika isikhathi selive ya ekhaya. Lapha ekhaya ineyimalasi yazingela, yayisiphuma neyimalasi zayo zingela, zayivusa inyamazana endleleni. Angazi-ke ukuthi kuyokwenzeka kanjani, ngoba ngikaze ngibomzingela ukuthi umzingela uma izimalasi zivusa inyamazana naye agijime ngemva kwazo. Wakhushukhushwa emva kweyimalasi zaye zafika emgedeni. Yafika inyamazana yathola indawo yokungena emgedeni, yangena. Zafika iyimalasi zangena, nomnikazi wazo wafika wangena. Kanti lapho ngaphansi umhlaba mude, ohamba ngaphansi kwentaba. Uthe umzingeli mayesebona ukuthi ukukhanya sekuphelile, wayesephenduka wayibiza waphuma, zamdlula lapha emgedeni esaguduza, zamdlula zahamba phambili. Ngisendabeni kaBhombela.
Indlamhlathi kaMayekisa wathi mayiphumela ngaphandle, ziphumela ngaphandle zahlangana nendlondlo, ibelesele engangeni uqhasha amazenze yasiqeda zonke, kwaphuma umnikazi wazo ngasekugcineni. Wathi mayiphuma wathi inhla wayifica imile, wayesekhumbula mawufice kubodwa washembe, wayesemamaza kakhulu wathi washembe, wayesebona indoda yehla phezulu emkhathini, indlondlo yomsa kwabakayise, umnikazi wesonto, umnikazi wezinto zonke. Wehlela phakathi kwendoda nenyoka, ugqoka umjivo omnyama nensepho emhlophe esifubeni. Wayesekhomba inyoka ngemini emibili, ngaleso sikhathi yabhuza impukane. Waphendukela ngapha kule nsizwa ewumphika ushembe, umuphika ushembe nesisila. Wayesephendukela kuyo, wayesethi kuyona ndoda, uyangazi mina, uthi cha ngikwazi ukuthi mina ngushembe. Yizazi zayilandela, yizazi zayilandela. Uthi mina ngushembe, lokuthi mawungena ekhoshini ungabi mnandi, nguyena mina. Imina lokhumbuzile ukuthi insizwa wangena ekhoshini ngokuyidela wathi awuhlale ndulalele. Imina ngikukhumbuzile ukuthi thana weshembe. Wayesethamba ukutshela abantu emhlabeni bonke ukuthi sabona naphi. Ngiyabonga ihlobo zami. Ngisike lijikayo ogqokweni likaMayekisa, inkosi ibusisene kuzulu.